Entabeni wazidecidela ukuthi ngiyobloma la. Just nje ungazi ukuthi just uyaziyela la. Angimazi Lauren Hill, lengoma yakho ikhiphe nini late, "Peace of Mind"? I gotta find peace of mind. Mina entabeni bengifunda i-peace of mind. Man. Ngazidecidela mina ngiyi-one after ngisuke kuphi kunokuthi ngiye endlini, ngithi endlini kuyabheka, up until I was called by the cops. Thi ifro lami lithi mina ngazi ngenzakalani, usuka kanjani e-Witbank 25 kilometers, uyoreporta i-case. Nangabe kune-case uyoreporta outside Witbank, uyaphola uthi because ngizovula i-case ngoba lo muntu lo ngiyamazi, bheka ganga, usho ukuthi yena bhekafuna ukungilaya, but because ngiyajola kanti ngisentabeni. Eyo, guess what? Laba ngokusenguthi yambulala vele. Fascinating so. Ngifuna leyo bengifuna. Joe, we leave no stone unturned. Yapusha ngiyapanda me like, I'm doing this for my nigga. I'm doing this for myself. Sure. I'm doing this for my nigga. Good. So jokes to the devil, the clown. Yeah. Welcome to yet another episode of Real Line with 95. We're doing it like we're doing it for TV. So yeah, man, ukuthi kule podcast le asikhethi mabala mfethu, no matter how much noise you're making, asikhethi mabala. So today we're having our guest. We're gonna talk about izinto zesintu like ubungoma, talk about ubunyanga, intwaso, yonke lento le. So today ngiphethe one of the guy engikhule naye, ngifunde naye esikele, Dr. Mkhonza. Doctor, what's up, man? Thokoza mkhulu. Hamba kanjani? Omkhulu. Ah, umkhulu. Awu. Oh, yimkhulu. Ufuna kuba ubani umkhulu kanti? Akaze ngisho maybe yini abomkhulu ngoba yini enenza right. Eh, wena kumele kucace phela ukuthi ungumkhulu or isalukazi. Ne. Ngoba kuyakhoneka ukuthi uphathwe isalukazi. Nawe isalukazi yiko la sithokoza khokho khona. Oh, noma uyindoda Wena. noma awakusukuthi wemama, ugogo, umkhulu, ubaba. EBhayibhelini bathi umuntu unengelosi yakhe. Ugade isalukazi noma ikhehla. Angisho mina, ngisho wena. Okay. So manje mfethu la ku realign, I just want you to ukuthi usi-align ukuthi actually what happened from upbringing yakho up until ufike to the stage yokuthi ubungoma uyilande nje sigele ukuthi ukhulele phi zonke le. Ah, it's easier said than done. Ne. Yeah, shit is difficult ukuyichaza. Nangithi easier said than done. Kuba ngcono nangabe udlule kiyo, wahamba kiyo, as much as siyakhula so, yabona? Ngesinye isikhathi wena ukuthola ukuthi uba ne-challenge wena uyi-one, uyi-out. Yeah. Uthi nawuchazela umuntu akutshele ukuthi no, ngathi zonke izinyanga zidlulela kule phase le. Kwenzakalani? Why zonke edlule nobunzimeni or edlule bumnandini? Yabona? Yeah. Though yona it's easier said than done because ake ngayichaza nami ukuthi ngicale kuphi, ngadlula kuphi. Ngoba kumele ngichaze ukuthi ngihambile ngaphuma esiswini sakama, ngakhala. Bangitshela kona mabheki emncane bathi ngasagicisa emlotheni thina wasizaleni angaziza kuphi kuphi. Yebo. Yes. Yet I grew. Beyipantsula angazi ngithanda nangithi. Of course. Msawawa nomZambiya ngithi. Dikisi kodwa. Yeah, mara manje uyamthanda umsawawa nomZambiya, but no, into ezi-spirituality akusiyinto ukuthi you can say you can master it because uzifunda uziyova, which is why in English they say, like, there's a philosopher volunteer wathi for every birth of a child it's a rebirth of an ancestor. That's why nama isiba nani nalento abathi ma-deja vu. Ubone ngathi uke waphila before, kanti no, lo muntu olele nakavuka uvuka aphulela kuwe, not necessarily ukuthi uphila emntwini oyoba inyanga kuphela. No, ungahlala ungabe inyanga, njengoba ngikutshela nawe mkhulu ukuthi nawe itsira ngumkhulu or ngugogo, kodwa mhlawumbe idlozi lakho alifuni ukuthi uyothwasa, nedi liphila kuwe, ingelosi yakho, kumele uyi-appreciate, yabona? Yeah. Yeah, but otherwise gelezile mina udoctor, zibuyele phola, hlela hlele phola, ngalahleka ekhaya 2-3 years, ngagcina like kwaze kwaba nento efaninyana ukuthi ah, this guy is crazy or what, like ufunde phola mara uhlale Witbank, uyatravela kube kini kula eduzane. That was part and parcel of my calling. Oh, uhlalile with. Ufunde Paul, esifunda nawe amehlo ami uhlala kwi-bank. Since standard 7 ngaze ngayo complete matric. Ungahlali ekhasi? Ngahlala ekhasi, ngihamba nge-Witbank. Kabani? Uhlala kabani ukuthi hlobo? Uhlala kababa omncane, yes, abo omncane angila, yabo, but not ukuthi unekwali nabantu basendlini, no, nakwali nabantu basendlini, but lento ifike ukuthi naku la, nangu baba omncane, naku so, yabona. Yeah, it's a journey on its own, yes. Hlele Phola, ngikhulele khona, ngifunde eThuthukani, ngafunda eMehlwana, ngaphuma ngaba McDonald, ngifunde TUT. TUT thola ispan apho uyafunda. Nini uhlala eZimbabwe, so yabona mhlawumbe iledlozi angazi le. Ubuyela naseZimba. Yes, that's why I went to do i-short course yami i-IT ye-3 months, which is equivalent to i-4 years yala. Really? Yes. La Mzansi sisibhaka vusi. No, that's why bathi kunama-Canada nama-specialist. Yabona, like Canada abantu bathi specialize ngabo-doctor, ngithi. Yeah, go and look at i-forensic yase-Standard Bank, half of it babuye eZimbabwe. So i-IT yangala ayi-blind, icala ngayithi esestradini up to leyo kubopha abantu. Yes. So then wachuna i-IT, and then from IT? Abuya ngaphi eMzansi, zazela i-civil engineering, got appointed as a process controller lapho ngikhona khona, process technician, process engineer, because babheka ama-qualification, uyabona. Yeah, but manje bese okuningi kuyashaya because nawu umntwana edlozi, mina umntwana edlozi, mina asikisini umntwana edlozi, umntwana edlozi, yonke into nayo yenziwa excel. Ngiphila nawe Wolf esikela 190, yazi ngiphila njani, angithi, yes. Bengazi vele lezi vele, yeah. Nabo Christopher. Buswarboy, yabo, yeah, yabo, English top, kwenzakalani, angithi. Yaphuma uthi no, ithi ngigcwale istrad, uphile nabo tsotsi, buyezola bomarwayi, bo Reverend Tumza, abafana be-GP Gangs, ngihleli nabo, lot of people. Lot of people ezola, ngihleli ezola namapantsula wakhona nabaculi bakhona. Ufika lapho bakufaka e-studio, uya-excel. Uphuma e-studio, ngena estradini, uya-excel, kodwa ngeke ngisisho istrad, hey, azikubheka amaphoyisa la, yebo. So uya-excel, ubuyela esigela, uya-excel, uyahamba uyothi wenzani, uthi uyazama impilo, uyazama kuphi, etown, edrobheni, uya-excel. Fika bama-G, bayafika bama-G, bathi wathatha le 1000, ngeke ulale 1000, abama-G abafikile, angithi. Yes. Bafunani abomachi? Ah, siphethe izinto, angithi. Navayisi. Ah, sivayisi, siyavayisa, uya-excel, bayafahlaka, wena ufahlaki. Ubani okuprotectayo? Mhlawumbe utsho unelakhe. Yeah, yes, unfortunately lucky, ibuyaphi le lucky yakho? Le emadlozini. Yeah, ingakho Reverend Tumzazi wa 2015 wathi sikhiphe le ngoma le ethi "We pray and we pray", but khona abathandaza wrong, they pray every day, bacela izinto ezi-wrong, yabona. You go down on your knees, they praying for your downfall. Kunabantu aba-pray for your downfall, bese labantu bakukhawatha, labantu abadala bafike babe i-backup yakho, lokho abakukhawatha ngako bakuvuse ngako. Yabona, siyakhula, sivayile, sharp, hleli la, yes, udoctor, you are an engineer, but uhlele endumbeni. Yeah, 'cause nami bengicava ukuthi usipana sharp trans grand mfethu. All of a sudden I'm checking your statuses ku WhatsApp, jida ngathi maye sekagijima intaba, gcoka amaduku, nani nani. Da ufike kanjani? That's a journey on its own. Yeah, but awusichazele that journey ukuthi, because khona abantu who don't understand ukuthi how did you get there and manje yini into eyakuthatha kubeka la. We can never be the same, that's the first thing. Ne? Then secondly, kuyahluka ngale ndlela abantu bakhuluma, abantu abadala bacommunicate nathi ngazo. Yes, the others, they come through dreams, the others, they don't come through dreams. Ungafika ihlanya lime nawe endleleni, lifike likhulume nawe, likutshele something, wena ungayifateli, uyabona. Yes, nohlala ungayifateli into yakhona, uthole ukuthi okay, uringile nawe lo muntu lo, mara bese lento yenzani, iyenzeka. Because I can remember this one time, this other guy, bekuyiviki lami lokulobola man, 2017. I was so happy, hamba no-madam, wafika this other crazy guy, like I was like se-KFC. The guy ufika kimi, uthi kimi, oh, ufika uyangifuna ngiselayinini, uthi akafuna ukukhuluma nami, utshela ifro, uthi this guy was born a teacher. So was born a teacher, shuthi mina lo msebenzi engikwenzayo kuyabheda, bekumele ngifunele ubuthishara, yangiconfuse nami ngiyi-one, yabo. Yes. So ngathi nathi imbuza imibuzo, wakhuluma into azikhulumayo, wathi go to the Bible, ufunda uJeremiah, I can't remember, 1 verse 5 or 5 verse 1. Nasuka endlini yathi, "I knew you before you were formed," yabo. Wow, that So verse. Le verse lelo lisho njalo. So hleli nomadam, mina uyajabula ukuthi okay, at least kunomuntu ongiphusha ukuthi ngifunde iBhayibheli, bengalifundi mina. So uyajabula kade teacher wangichazela ukuthi akusho ukuthi uzoba umfundisi ini ini, yabo. Even nala ngikhona khona akusho ukuthi angisumfundisi, angithi? Because ungumfundisi. Uyafundisa, showcase, yeah. And bese yenzani, ya attesteka, ya confirmeka from ijeni engibuya kuyo ukuthi ungumfundisi. Hambile waphethe ukuphethayo kwabantu abadala ngale calling yabo. No, i-calling yakhona eyinde kakhulu. Nangiyicala phansi unless you have the whole day. Ungayisummarize nje. Yebo, yeah. So uyaphuma from la ubuya khona, ufika endlini asugodukile, cedile, ngithi. Ugoduke eh. Ube kuthwasela, ngithi. No, mina ngifuna uku-understand ukuthi kusesa la icala khona. Yes, kusekule yomfundisi. Yeah, nawubuya kwenzani, the first two people that came endumbeni yami bafuna ukuthi ngizobathwasisa, bafuna ngibe umfundisi wabo. So uyabona lo muntu obheka afikile, wafika athunywe yini? Idlozi. Idlozi, yeah, and mawuthi mcheck, umuntu uyihlanya lo. Yes, umuntu oyihlanya loyo, yabo. But wafika as in idlozi, yabo. So as much as nami kimi, okay, waqala kuqale khona, hence ngaba concerned and ngawara blind because thina sikhule mama wami inyanga, bekayinyanga. So we're like, okay, we're growing up, nakushaya isigubhu, I never wanted to be there. Bakwenzeka ini yasendumbeni, bengafuni, ngihlala ngibaleka. Ibe bashaya isigubhu manje, ah, abekho amadlozi, abalekile kimi, lo bheka abaleka. So mina ngikhona ukuthola ukuthi kwenzakalani, yabo. Yes, no, I grew up, ngiyahamba ngiyahamba, and then kwaqala kwamosheka izinto. I think I've been to, if not 17, 16 accidents, nama-insurance angasangifuni. Shit. You go in an accident, mhlawumbe ngabe bengirish eref. Mhlawumbe iseza. Yeah, I only one scar, like it's here, yasibona, kwasecibeka. But that's the only one. Beyond. Makara beyond, I've changed so many cars. Ngiyacaba. Yeah, countless. Ama-BM, Yabo. uvanga ama Yeah. Golf, So uzama u-understand into leyo ukuthi kwenzakalani, yabo. Ah, nini uyakubani bani bakutshita ikari nesilwane, isilwane siyaphuma, uthola ingozi futhi, yabona, uthola ingozi nange-courtesy car. Cabanga. Hayi, insurance vele yasho ukuthi naye lo uyaganga. Yeah, no, ngiyabakolota namanje mina. Yeah, i-rope car ngiyabakolota namanje, ngibhadala ikari yabo, yabona, iyashaya lento leyo. Yes, they will come in your through like ngamaphupho akho, bafike bakhulume nawo, but mina njengakimi, in most cases bekufika abantu, people like you. Ufike kimi, ungafika kimi, ufike ushisa izolo, uthi ngicela ukuthi shisa izolo, si-crush sifast, yabo. Masuka lapho kuvuka i-fight between you and me, but along the lines what that fight le ivukile kimi now, kune something ozoyisho le ekumele mina ngifunde kiyo, or kufika ihlanya, or kufika unyawupo, whatsoever. Which is why even today, like, kuba nzima ukuthi ngihambe nabantu endleleni mina, because nawuhamba nabantu endleleni bangibona ngathi I'm paying too much attention of abantu aba-useless. Mina there's nobody that's useless to me because mina ngikhuliswe yibo abantu aba-useless. Same, siyafana. Yebo. So, yeah. Uyahamba uhlangane nobani bani, hey, ini R2, yazi ukuthi ukunika le R2 lo muntu loyo uyogaya imessage, ushiye idlozi lakho. Ukugula, yes, ngibile nako, ukutefa ngibile nako, kaze kwaba nje omunye unyaka, like I went out, bathi angazi bangiloye ngesilwane esinjanjani, kwenzakalani, yabo. Lokho asiphumanga lesilwane. Till vandag. Till vandag. I even went as far as to ngabisa ifro lami, yabo. Son, I love that woman. Hey, ex fro, yabo. Yeah, I loved that woman. Yayilungise. Yabona bokulahla, yeah. Ilungise, fine. Kubushiri, sontela kabushiri kuthi ke baprofete ngani with my marriage. Instead sontela kabushiri basicoshe thina, they said it must be at the back, bese at Richfield kufake ne-sick note. You must be at the back of ilo nje congregation. At the back njani? Because kunama floor ayi-3. So no uhlele emuva. Angeke ubone fokona. No, bangibona njani mina, ngomoya or bangibona ngani, yabo? Yeah, kwenzeka okwenzakalayo, we ended up ukuthi sigcine silishiyile lesonto. Yabona, ambile ngathola abaprofit, bangiprofit. Yes, unesiphiwo sokubona, uyaboniswa, kwenzakala, kuthandazela abantu bawe eduze kwami. Yes, I had that sneezing, baprofita kahle. Yes, I was so glad ukuthi usizo lami luphila, ngibona, because you went to the doctors bakutshela ukuthi no, you've got an allergy of plants. Waba sesigangeni, uyothimula, wenzani, yabo? Angithimuli manje, ngibhema isnuff, asasingithimulisi, so ngine-allergy yakuphi? Yeah, then from there? Yeah. No, kuyabuya, akunankinga. Like in my marriage kuyachubeka, I have children, I have everything. Yes, but there was this day, this other day, 2 o'clock, sifonele imindeni, 2020. AM or PM? Huh? Two AM. No, asincumula unyaka phela. Oh, Is 1 January, oh, sincumula unyaka, yabo. Yes, though kancane bekunokuthi nangithi ngiphumela into zami, athi ngishaya itayela, phumela into zami, bakutshela ukuthi awu, nedlozi, angazi idlozi lenzani, yabo. Ya, lo yona kuyenzeka in 2007, bangitshela ukuthi kose ngiyothwasa. Ndiye komunye umama, traditional healer. Yes, kose uyothwasa, so kwayosheleza ekhaya ukuthi no, this guy cannot. Bangishwelezele ukuthi sicela acede isikole, abe right. So and ukuze ubone nawuphusha le journey, iphushile isigela. That's why ngithi excel in everything, you excel in everything, awuluzi next, uhlala ubenefit, uhlala ugain. Mhlawumbe la lapho ngihamba khona kuze indaba uhlala bacaba ukuthi ngithwele. Kanti next. Yeah. So protect amadlozi. No, awakuprotect. Angithi uthe ucela ukusebenza ukuthi ube nemali yokuthwasa. Banginika le mali yokuthwasa, mina ngiyayidla. Sisaphasi. Ah, hawu, simlo ibhuda, simlo ithabu, simlo i-triple P, yabo. Uyayisaphasa, ayakufuna la madlozi, but bengifuna imaphi lawa kabo olady kahle kahle, yabo. Yes, nakufika lela kabo omdala, likwatile elilodwa, lifuna into zalo. Malifika lashaya ama-trans. Imagine, I'm from more than 16 accidents, ne? My past two cars, there was not an accident. Thatha ikari, ngiyadrayiva, ngiyaphuma, ngiyakuphi? Ngendlini, phuma emsebenzini, thola igate, ngivula iboom gate, ikari iyacima, isastart, yafa lapho. Okay, I tow it. Tomorrow morning, start ikari, ngiye emsebenzini, the very same boom gate, but it's the opposite one. Ikari iyacima, isastart. Sebakwenzani manje? Phithela kakhulu, yasibalekela, ngithi bakukhatha izinyawo. What did they do to my family? Phela umshado. Because of amadlozi, my ancestors. No, ungahleka lutho, phela njalo umshado wami, like it's like, hey you, like sincamula unyaka u-2 ekuseni, it's 4 o'clock in the morning. No, mina sengithwele all of a sudden, and uyangazi ngutsotsi. Ngiyatshontsha, kunemali esisefini. No, sengithwele because you dreamt of a snake, so kusho ukuthi ngithwele, angithi? Yes, ngabona lapho ukuthi kuyabheda. I left my house, I left everything. After ngiphumile lapho, kunokuthi ngiye ekhaya, ngithi mina, eish, ngathi kuyabheda endlini, kuyabheda kami. I went to stay in the mountain. I am eHlupheka, ngahlala entabeni. Bengijo ukuhlala entabeni, ngigeze emfuleni, ngiye emsebenzini. Entabeni uhlala kanjani? Like una shelter? No shelter. We can even go one of these days or even today. Babuyokuya lapho uhlala khona. It's two trees. Then ngabeka amatshinyana, but ngathi phuphulu ubasumlilo kuphela. Whether it's raining or what, I stood there for more than 10 months. Ngisemsebenzini up until I resigned. Umama uthini? Or that was after a divorce? It was not after divorce. I-divorce yayenzeka ngelanga eliyi-1. Ngiyakutshela, ngo-2 ekuseni we were calling our families like, "Happy New Year, Happy New Year," ngo-4. No, wena uthwele. No, ngicoshe kakho. I said, "No, it cannot. That cannot happen. Mina ngizohamba la kuphela." No. After I left for good. Yeah, I'm listening. I'm listening. Don't worry. Yes. After I left for good. So uphumile, uvayile, ulapho, ujoy intaba, ujoy ini. And then I think in 2 to 3 months, ngoba nomunye umadala bahlala ngivakashela lapha entabeni. Angincedisa ukutheza inkuni, siyabasa, yabo. So yes, siyabasa, sitheza izinkuni, siyabasa, sitheza izinkuni, senzani. But each and every time bekahlala angitshela ngehistory yasekhaya. Nomadala. Ngathi uyabazi and Udibana naye le entabeni? Entabeni. Bangithezisa bese ngiyalala, nangivuka ekuseni akekho. But wait, wait, wait. So entabeni was decided ukuthi ngiyobloma la. Yes. Just nje ungazi ukuthi just uyaziyela la. Angimazi Lauryn Hill, lengoma yakho ikhiphe nini late, "Peace of Mind"? I gotta find peace of mind. Mina entabeni bengifuna i-peace of mind. Man. Ngazidecidela mina ngiyi-one after ngisuke kuphi kunokuthi ngiye endlini, ngithi endlini kuyabheda, up until I was called by the cops. Thiwa ifro lami lithi mina ngazi kwenzakalani, usuka njani e-Witbank 25 kilometers uyoreporta i-case. Nangabe kune-case uyoreporta outside Witbank, uyephola uthi because ngizovula i-case ngoba lo muntu lo ngiyamazi, bhekaganga usho ukuthi yena bekafuna ukungilaya or because ngiyajola. Kanti ngisentabeni, uyayithola? Yeah. Yes. So wena uthola kanjani amahata ayakufuna le ntabeni? Bazi kanjani ukuthi la? I had phones. I had cars. Wahamba nemoto la? Yeah, ngihamba ngala, suka entabeni ngiyageza, ngisuke ngisayesipanini, bengisasebenza by that time, the full 10 months ngiyasebenza. Mawusuka Ngihlala esipanini? Nangisuka esipaneni mhlawumbe ngiyelokishini round namajita ngentabeni. You mentioned uChristopher Swartboy uye wangihleka athi uphila yiphi impilo manje. There was a time ahlala eTasbet. Abaleka while ngisahlala entabeni, athi ufuna ama-hawks. Uba wena? Yeah, so ngaze ngathi mina hayi, shuthi mhlawumbe njengoba ngihlala entabeni, so ama-hawks ayeke ngithole entabeni. Ngiyabo Swartboy, ngilala entabeni, ngathi uyabona nawulala entabeni musathi matshe uyagugunyeka kithi. Yaphi ngifike ngiphethe 24 yamabhiyi, awuthi yami, I'm here, I'm your guy. La isibhiya siphuze, vula ibhiya wadlala phezu kombhede wakhe. Gone. Ya, nakusasa ngiza the very same thing, ngifuna that comfortability, angithi? Yeah. Yes, ufuna ama-hawks bake bangithola. Nix. We friends now. So that's why ngithi inzima ngoba you cannot go ngayo step by step, ngoba as much as ngihambile ngakhula spiritually, so I've tried to join the dotted lines ukuthi from this age ngimncane lokho bebangitshela kona ngakwazi ngaze ngafika la ngahlangana nani. As much as even namanje I do still have challenges, like ama-challenges wakhona abig, abig and awasemancane, awasemancane. Uhleli ya izinyanga ziyasokola and hayi ukuthi zisokola njani, thina sizinyanga sizisokole sathina. Ncane. Asifuni ukwazi ukuthi labantu abasiphethe bafuna ini. Mawuthi anifuni ukwazi, akusibo kanti kumele bakunike ulwazi? Bazokunika, but nawungafuni ukwezwa, it's more like you growing up, bathi kungahambi namantombazane, wena uphuma endlini uphethe i-flash notebook. Nawufika ekhoneni uyifaka la so ebhrumini uyo-check-a. Abantu abadala banjalo nabo. Bese siyahamba sihambe sigcine sifuna ukucomplicate namadlozi ukuthi amadlozi anjani. Idlozi alisisilehe, lifana nomuntu ukhuluma nalo. Yes, njengocherry nawe umshela wathi ukuthengela indlu, ngeke akulahle ngomthengela ngendlu. So nedlozi same thing. Nedlozi linjalo, wathi ngiyokuthengela inkomo, luyahamba nayo lokunika imali yenkomo, bese uyoyilahla kokucala, uyilahle kwesi-two. Do you think lisazokunika inkomo? Angeke. No, it won't, it won't. Khona ngathi it won't, he won't or she, no, she won't, ngoba bayaphila, baphila nakithi. But okay, ukuze ube nedlozi, into engifuna ukuyi-understanda, because khona omunye umuntu engike ngadibana nawe angitshela ukuthi idlozi lakhona ukuthi kube asithi mhlambe beku ugogo or ukhokho wakho maybe bekaphuza kakhulu utshwala, bese lelo liza lingena kuwe, bese nawe ugcina so end up uphuza, or nangabe bewucherry le wakudala bekenza idayela zokuganga or ayisifebe, gcine nawe sowenza lokho. Idlozi lakhona ukwenza ukuthi uphenduke into ongasiyo. Leyo ngizoyiphendula kayi-two. Ne, yes, kuthiwa for every birth of a child is a rebirth of an ancestor. Bakuzalwa umntwana kuvuka Idlozi. Idlozi athi bekaphila njalo. So idlozi nalingena kuwe, that's why ngithe mina kuba nento bathi ma-deja vu. Idlozi malingena kuwe lifuna uchubeke le mpilo yalo. Manje ishaya kuphi le mpilo ichubeke, ne? But remember kunani kufana wathi nani nesibaya or isigodlo la kumele nawushona nawe nawushona kusasa kunala kumele ungene khona, kula kuhlala khona, ngoba there's a difference between ithonga nedlozi. Bona abantu bayibiza into eyi-one. But you can explain. Ithonga, idlozi, nawushona namuhla wena sewuyidlozi. Klar, yila bantu abashonile bebazama ukuvala ilo kanje, abazama ukuvala amacala wamathonga. Amathonga yilabantu bokucala, abobamkhulu bethu laba bokucala, laba abenza ini, abenza amaphutha ebamosha. Ingakho uthola namuhla kuthiwa kunani, kunomndawo. Abobamkhulu bethu abasiza thina ukuthi sigcine sesinalo nale spirit somndawo. Umndawo is not a physical thing, it's a spiritual thing. Yes, because umndawo is those people ababuya ngaphandle, people like Swahilis, laba benza amabhubezi abazingela. Abomdala bethu bebalanda bona, bababize bathi, "Hey, wozani la, lusani izinkomo." Nabahluleka ukubabhadala, babathembisi bathi, "Hey, nangu umntwana uyozalwa, sombhadala ngaye." Unfortunately, those people bayakhona ukuliphula for more than 200 years. Umuntu aphile lokulinda inkomo yakhe yona ekhaya. Phile like physically? Yes, physically. Yo. Makaphila nangumntwana uyakhula, bamthembisile angithi. Phela athola imali or lokho abamnika kona, bambhadala ngayo, asazi bekuyimali or bekuyizinkomo or bekuyini lezi, njengoba bekagada imfuyo. But njengoba kune-transaction, yeah. Yes, kune-transaction angithi. Bekayithumela ekhaya, mayena angasathumeli esikhaya, bathi usafuna ne-South Africa, hhayi, bangithembisa umfazi or umkhamanzi. Ngilinde yena la, ngiyoza naye. Nangu uyakhula phela, nangu uyacala uhlanganisa 13 years, 14 years, sekayambona sekanamabele manje. Athi, "Can I have what's mine? Because ngithe ngibhadala ngawo, ngizozikhulisela lena ekhaya." Benza labo bamkhulu, ungamyekela umzukulu wakho? Angeke. Benza iplan, babulala lo muntu lo. After they kill this person, bamlahla kuphi? Abaningi babalahla ezizibeni, eziyalweni, emifuleni angithi. Nabafika bathola ini? Bathola abanikazi bamanzi basihlalele lapha, nalabo abacweba babalahle entabeni, abanikazi bezintaba, because kunabanikazi bamanzi, bezintaba, bomlilo, bomoya, bamadolobha, bakhona labanikazi. So la umlahla khona lesidumbu sakho, uthi wena usigubhelile, uthi imfihlo le wayehlala zivele lezi mfihlo, so naye silapho. Can you, Njengoba umuntu uyakhuluma, yeah. Yes, can you speak Swahili? No, I can't. Yes, mina ngibhekana leyo challenge leyo namanje. Umdlozi wami, mina ngwakamkhonza ngithi sibonga. But noma ufuna umsebenzi wabelungu, noma ufuna ini, you can get it, you've got the papers. Wakamasango ngakabomama athi you can get it, you've got the papers. Umbloke womndawo kuphela mina, yilo walimaza abobamkhulu bami. So manje how are you gonna fix that? How am I gonna fix that? Mm. Kose ngisilo umsebenzi walamadlozi kuphela for now. But usafuna ukuthi ubuyele esipanini, ujinde? Ukujinda ngeke ngijinde, even noma ngabe ngiyafuna, angeke ngijinde. Ukuphusha la lo bunyanga? Yeah, angeke ngijinde because it's a calling. Manje mfethu, It was not a conference call. Ngoba khona Bangibiza kiwa. Ngoba khona abantu abathi mhlambe, I don't know umehluko, but I'll try to explain ukuthi idlozi, njengoba ushilo, bathi umuntu mhlambe owafa kudala, then bese ithonga baba nalokuthi maybe No. umuntu uke waprega, makaprega lesisu maybe wathola i-miscarriage, so cause bekuwumuntu obekumele eze emhlabeni, azange aseze, but spiritually ulapho. Then I don't know ukuthi idlozi, ngoba loyo uba yithonga or idlozi, I don't know. Ithonga kula kusuke khona lezi mpande lezi. Yes, you have your, sibe ngesingisi, your grandfather. You have your great grandfather, you have lo omzalayo, you have loya omzalayo. Yes, labantu nabathi la, bheka, kufana nokuthi nangayibikisangani ngesingisi ukuthi ku-history bebathi kunabo Jan van Riebeeck abeze South Africa ngithi. Bathola bobani South Africa nakuthengise komhlaba? Bathola labantu. Abodaki, sure. Sebamathonga manje. Labantu ebathola bojani? Labo abojani, abantu bathola lamathonga wethu nakuthiwa kwathengiswa ngomhlaba wethu angithi. Yes. Then idlozi? Yiwo mathonga. Idlozi umuntu oshonile, anyone oshonile, whether bekasisini, whether besekazaliwe, oshonile recently, I can say maybe in a decade or in 2 decades or 3 decades, but over centuries lo muntu loyo sekayithonga because sekakuphi, sekangenile ngale. As much as nangithi nangikubekisela lo ukuthi kuba nesigodlo la kubiwa khona ngithi, thina nasesontweni sithi awungeni ezulwini. Yes, yilizulu lethu. Bakamkhonza bayakubheka, bathi, "Alright, wena ubonesikhwama, mhlambe bonomnyango, okay, bonomnyango, alright, jabho, wenza so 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 so, ubenze kahle umnyango bakho, mntwana ethu, ubuya la uzohlala la." Bese uyokhetha umuntu uyovusa lo mnyanga bakho. Uyaphuma kahle, une-freedom yokungena esigodlweni, angithi? Yeah. Alright, mntwanethu, wena bonomnyanga, kodwa udlale ngabo, boloya, wenzani, angithi? Yes, awungeni la, uhlala la ngaphandle, which uzayo omunye umuntu uba ne-calling, akhona uhamba, into zakhe zibe smooth zithi, because lo obheka ne-calling uyisebenzise kahle, sekahamba uyongena lapha. It's a continuation of a good thing, but of a bad thing kwenzakalani? Unobunyanga, uyangena. Nawuthi uyongena, bakuvela ngaphandle, bathi wena awungeni la, kose uyothola umuntu oyolungisa amacala wakho. Yingakho uthola omunye umuntu, idlozi nalifika, lifike limshaye, bathi stroke, avuke sekakagobela. Siliza nge-short because lokhu busy kune-snow, siyamshaya nangabe kune-snow la khona bakhona khona. Nangabe kunemvula iyamnetha, akangeni la kuhlala khona abantu abadala, kose yofuna umuntu oyolungisa, oyo-correct. Ila ngibuyela khona kuphi lana, nawungibuza ukuthi mangabe ibhili phuza utshwala, lisho ukuthi kose uphuza utshwala. Mhlambe kunjalo, mhlambe akusinjalo. Siphuma nasezimpandeni ezihlukene. Njengami mina ngibuya kuyengantsula, kuyakanangantsula impande. Mina bangifundisa ukuthi impande kangwenyama, bangifundisa ukuthi abantu abadala labafuna utshwala, ayeke bathi phuza utshwala, bafuna ubani? Yibo. Yibo, yeah. Oruwe nawe isidako. Funa yibo, yeah. Nawe isidako, isidako klar. Wena ungaphuza utshwala bakho, umuntu omdala nakafuna utshwala, menzele utshwala, mthathe, thathe upheke umcombothi, ubeke ngaphandle or ubeke lapha endumbeni emsamo wakho. Asazi umsamo wakho uba kuphi, angithi ikhanzela ngaphandle or endumbeni. Uyabenza, uyapheka, ubeka lapho. Nakufuneka ubumnyama bakukhombe kubona, uyayithenga i-black, uyibeka lapho, uthenga ini, uzobona kuzofika ilanga lelo benze ngalo, kuzofika amakhehla, kuzofika amajita amane afika akuvakashele, kose ubakhiphele lo tshwala, and uyobona kufika abantu abaningi. Mina it happened so many times. Manje njengathi abantu ababhaya mostly who are renting, makumele wenze indumba yakho or kumele uphahle or ushise impepho, ishisela kuphi? Because ekhaya awuyi. Why ungekhaya? No, asithi maybe ekhaya is far, maybe la ekhaya kuse Cape Town. Kase Cape Town. Yeah. You're renting an apartment, you're renting a flat? Can be an apartment, it can be a flat. How are you gonna invite ama-ancestors wakho eflatini lakho, indumba yakho, kwenza kanjani konke lokho? My best advice is one: hambe esidulini or hambe esigangeni, ngaba kunaziduli la kungamili khona utshani. Abesuthu bathi ke sibatla badimo. Yibo abantu abangikhulisa kokucala-ke mina emhlabeni entweni zedlozi. Bare ke sibatla badimo, ile nto le ifuna amadlozi la khona khona, bese uyabatshela, uyabathatha, noma ungazi amathuna wabo akuphi. Uthi hambani nami ngigcokeni. So it means wherever you are, they are with you. Ungangena nabo lapho leyo apartment leyo irentile, but angeke umathi uthi wenza ingadi emzini wabantu or wenza umsamo emzini wabantu. Ngisho abanye bacashe vele emzini womuntu. Which is why abanye you'd find naloku asisakhula bethola abogogo bethu or abomkhulu bethu banezitsha ezimhlophe, bafaka amalabhu wabo nabayophahla, bakhipha lezi tsha lezi, angithi? Yes, they know ukuthi nangifuna ukukhuluma nabantu bami abadala, I have to carry this. And beyenzeka especially kuphi? Kulezalukazi, ngoba la makhehle bewazihluphekisa, basicoshe endlini. Manje lesalukazi kose siyocela amalalo, sihamba nesitsha saso, beshiya impahla. Hamba nesitsha sakhe, nakafika uphahla lapha kulesitsha lesi, athi bantu abadala bothola isitsha sakhona sinayo yonke inhlobo yemali, R1, R2, R5, R10, R20, R50, R100, R200, whatever man that was a half cent, nani nani, bothola sonke silapha phakathi, kunezinifu zakhe nezimpepho zakhe. So manje since wena so kule journey yokuthwasa, ububelievela kulezi zinto before? Mina? Yeah. Hayi pantsula, kulabelievela kuphi? Hayi, cala ubelievela nangiphuma ejele. Mina kumele ngiboshwe. Into yakwenza ukuthi ubelieve? Ngaboshwa ku-11 ebusuku, 11 ekuseni, before 7 ebusuku ngaphuma, khishwa inyanga. Kanjani? Yeza le nyanga yezokukhipha la? Bangilethela ishirt line-5 cent la. Manje kwenzakalani? Waligcoka? Bangaligcoka, bangikhipha, banginika i-date yasecourt without i-bail. It was 2009. Ebusuku yaqala ukubhaka. Bowenzeni ndawo zokungena ejele? I cannot explain because abanye kunamajita wami, one was supposed to aphume last year, 2022. Bengasemajita Ngalelo wami. cala lelo? Ngalelo cala lelo. Bagwetshwa. Wena mnandi. Mina kwathi kuthiwa kimi ini ini, kwenzakalani, sengitsheliwe ukuthi wena uyogwetshwa la, uyoye juvenile. Did I go to juvenile? Next kwathiwa. Nangabe uchuba kahle esikolweni, i-pass mark yakhe kwasicale ku-80% ukuya phezulu. That's why I was excelling esikele. Below 80% bekumele ngihambe bongigweba. So it's a challenge. Wena uthi, "Hayi, unika abantu bomhlaba," ngithi, unikwe la madlozi bakukhomba ukuthi you can get it if you want it. Yes. If you know the so called the late Richard, ushone nini, 2020. Richard. Kunomunye uRichard, but Richard Chabalala is one of the guys because they were older than me. Bebafunda nolozi, thina sifunda u-6, bebafunda u-9 bona. Ah. Basekasi. Basekasi. Yoganga dala vele. No, remember, mina njengami ukuganga angazi ngakufuna ukuganga. Manje bekwenze njani? Sikhule ekhaya kunabodantsha kumthenjane, kunama-out amaningi nalezi nhlami, uyakhumbula bekunjani kuliwa, ngithi? Bebafuna bobani? Abosester bami. Oh, plazekini So vele kushambula. Bebaplenda nobathi strata after strata kungenwa. Mina bengena zonke izitrati kasi. Ngokuthi connection Kufuneka system. Hayi, ukuthi bacomile bayabafuna baye yimi indlela phela ngoba kose bathume bona. Yes, I can remember enye out wathi usiphiwe naye ngibiza ethi "Shh." Nangithi athi ya, athi masala busisi wakho. You see, nakafika ukugaya ini izinto, ngibambele lokhu ukuthatha naye ukuthengisa yena, so ilokhu ibhizi yakhula le nto. Angithi ngikhule nayo, ngaze ngakhula ngatshela ukuthi, "Hayi, yazini, shuthi ubutsotsi into yami." Ngoba ngike ngafika nasewitch ukuthetha amakhlipa. Ah, sani, ah, sani, cela ungicolele refilm yepho ngakuphi 2000 yefiki ngiphethe imitha. Eyathi uphethe million. Ovela wathi, "Hayi baba, usozo." Udokotela. No, bengikhona ukuyimixa ngithi. So ushapho sikhoyela. Ya, manje siyalo. Angeze manje siyalo, hey. No, yes, so lapho that's why ngithi eyami journey, like it's ayina explanation. Ayina explanation. Nami ama explanation wakhona ngifuna ukuwathola manje, yabona, njengoba ubuye thwasa thwasile ngithi ngiphethe lokhu ngiphethile ngithi. Yes, khani ngithola ama definition as much as ngaze ngathola ini i-oledi lami lagcine seliyongithwasisa la lithwase khona. Lathi nalishona angathi ugobela wakamamami, ugobela wami umthwasise 1995, kodwa kushona i-oledi lami lishona is this week, sinomsebenzi next week, kumele ngibuyele ekhaya, yena uyashona this week kwase kupostpone umsebenzi. Yeah. Umsebenzi wokubuya. Ukubuye. Waze wangibuza ugobela wami wathi, "Wayongakhali?" Ngathi kuye, "Eh." Ngamcela naye, she can attest to it. Noma singaya kuye anytime, let's simbuze that one question because into zama-interview nanani akazihambi. Siyombuza noma singambuza umshuta kayi-one ukuthi what did this guy say nakushona umamakhe. Ngathi mina kuye, "Umama wami ungithethe wangiletha kuwe njengoba lele manje, ngicela ube umamami." Kula ngi-understande khona ukuthi okay, kusho ukuthi la madlozi lawa ngapha abomagogo bese wamkhumbulile, uthethwe madlozi. Kahle kahle. Bayomphumuza ukuthi ngichubeke ngomsebenzi wakhe. Which is why you'll find me ngihlele phola lamalanga lawa. I grew up ngingahlale phola mina. Ngiyakhumbula. For heaven's sake, like for years and years, since standard 7 ngingahlale phola mina. Mara ngihlala iphola maye ngani ngichubekisa umsebenzi kamagogo lo ngapho wokugidisa, nami ngineyami indumba, so naloko kuba i-challenge ukuthi I have to ukuthi ngi-attende the different izindumba. Eyami ngimangele mangifuna ukuthi usegazi. Yakamagogo, eyami eyakamagogo, yabona, because sizathenda wabhalansisa way-two up until ngikhona ukwahlanganisa abe sendaweni eyi-one, zibe yinto eziyi-two endaweni eyi-one, but bekumele ukuthi ngenzeni kufana nokumzilela lokho engikwenzayo nanginzinzisa amadlozi wakhe endumbeni yakhe, ngoba ngiyazi ukugida kahle kahle kusibantu bami bakhe. Magogo. Yena uyini? Uyidlozi, kodwa ke simanga sani samathonga wakhe. Ngiyaphusha, ngiyaphanda, ngiyaphusha, ngiyaphanda, ngiyavula, ngiyavala, ngiyavula, ngiyavala, ngiyaphusha, ngiyaphanda, ngiyaphusha, ngiyaphanda.